Ngalesiphiwo sakho umdala kuphe sona mele uhambelele ngalesiphiwo sakho. I was born in a war, yeah. I'm a fighter man, yeah. I was born in a war, yeah. I'm a fighter man, yeah. I was born in a war, yeah. I'm a fighter man. Nah, ngithi two step lapha ngagileka mina ngabhile ngawo. Ngoba nisikumile nemchaphela. Yebo chita bese kuthi induku lamva kwethu. Bese bese nemboma mina. Oh, madoda. Bese oh nina okay. Okay, madoda. Nina kubanjwa nathi. Okay, madoda. Angaskipa ngithi. Ah, Ngokusuka nibonile, ngonibonile. Angikasibali. Akakwathi Akakwathi. bakho. Edayele thina abasibambile. Ifoto wathi emakhaya kithi ngiyipheleni bajeti. Ansikali. Ngibani uthi wanina? Mina besithukile mina. Ubone elikadeni. Igama linangijabi. Ubone elikadeni likhulume ethu, laphuma ethu. Nini nendawo. Niyafuna. Siyakhula nini? Lenyaphi ekhaya. Lenyaphi ekhaya. La ngibona kade icaleni. Ngevele sike lena lento kuthunja muko vele singena kuhlulweni ngibone isikhathi fanele isikhani ngithi nomnika lo besala phama ya over mina bese ngene lapha sike lento yomoba Akuleyo ntwana. Nika. sema kuthara ukhumbule isikhathi semobeni usashadi sona usino imboma aloko moba bathi bashaya ngiyavuma bashamara lapha sasimali ngebantu ngoba Awunandzaba nembuma kanjani. Madoda. 8 o'clock. le mali ntwana ngihambisana nawo ntwana le mali right ukuthi ushayele moba into lengathathi lutho moba ushayele moba Bashayele moba, akungona bashayele imali. bashayele imali straight imali Imali madoda. Angipho bayifaki, ngiphe imali baba. Lonke imali ukufundisa. Njana lutho, nje yakhala vele. Yabo madoda. ile isikhathi ngile lapha ekhaya bathi abangethi imali eminikele lapha futhi lapha le mali treat ngoba le treat labo bakhiphile lapha vele imali lapha Into bangekho nje futhi. Utabakhona. Ethwese nani? lokho senze kuthandaza Yajwa ninzi uyakhona vele uya inyanga makhwayeni lapho. Sakwazi. Yena lapha ngifuna ngisho lapha imali. Kuba mina abantu bemfundisi. Yabo, bese sithi rush. Eshathilo ndafaka. noma munye athithele kwelikapera kubeke lapha Mina ngizokadala semnyango. Ya. Usothi ekukhanga abantu khumani. noma nomjita lutse ngagada mike namsema wakhumbula nakujaba wasitshela nabaleka nashiya Madoda, lapha manini focus, nangafuni banibambe futhi.
Lapha ngesibani sesishalo isibani. Ngoba imvomo itandisumtha phela. Imali. Hlaba mali. Ajijika. Ayibajula bani. Hayi Imali. imali. Uphathe igqoko. Yeah. Ungenela kwa. Uthi has. Uthi but hlangana kuma. Besithatha amabukonela bro. Ngizophathela konke imese sibaba. Uthi kanjani la indingile la. Abantu baqhamana phusha amadoda. Uthola nakhona vele lapha. Thina lutho Ene madoda ingabe sizothola le mali. Singazipende mina yabo. Ngisipende kakhulu. Phakathi le mali silunga kahle. Kahle. Sikhathi ngingajabula. ingawe uzathatha ngitshale Manje ngizothina umuntu. mara madoda ungaze sibambele batali ayikho le fele sibambe batali Mara madoda ukuthi le ugly ithule so ngiyisiphimpe le. angeke Oyithule so na. Mina afuna inkingi le ugly inkingi. sentwana siniki plan ke La netigebe liqhama ucala kubona dona. Namjabi masukuri ukubona yena. inkinga mara madoda kana nkinga waside kumthi asimthembeni Wafika sile banjwele na sweet. lokugijima why next lasingayidibi kaya uma za asilenzi lapha usufuna Mara phela fast kumele. wafuna amabhidli ma-ani shetika ngazo lefazi ukuthi semabhidli ma-ani ameshe lekumala Uthatha mababila. Lakhangela. mabhola Noma lokho sound system lokula phambili sikuthule sangena phambili. Ngale mali. ya imali ukuthengisa yokubathi asibambe tutatata sithengisa uNkulunkulu wathi akube khona Wasibathi mara kukhulume kahle. Ayishiza ngeke futhi. Wena kathi khulu. Bawela kathi la kokhe. Ya, wena kusufika lethu wena sibani. Ubonile ngisebenza yakho kusini. Usihathi lapho sibani. Sonwenkabi ayawuthi isizwe sithalungi sekonakala singenile amanzi endlini emva kwamkhula into ezakwenziwa sebebhedile ufuseka kabe ufuseka-ke manje angayake sisabuyele muntu akhale-ke
ingcondo kodwa ngiphila ingcondo not le perfect but le ngcono life is sad abanye bathi impilo emnanzi ngetitha abanye lokho bayakuphikisa mina le ndvi yangikwatisa ngoba lamanyala hlula kwajabhisa siloku siyawanzisa strunas mina le ndvi yangikwatisa hlula kula nemimoya siloku sivula milomo siyakhamisa mina nginandzaba nokuthi nikhuluma kakhulu okungikwatisa ukuthi ninama kakhulu so fuck ngale track ngikhiphe ekhulu kuthu angilwi namuntu ngilwa nemimoya diyenyuku elive segcule tiphukuphuka mina imigulukudu because of you nalobuhlungu sengiyabu enjoy how about you